UMroza Fakude udlulise umbono ke laphana ke oshawele ihlombe kakhulu ke ngabantu ey'nkundleni zokuxhumana ke ekhuluma ke ngomsebenzi ke kaScebi Dlamini ke inkosi yamagcokama. Bafowethu, ngicela nje uze nendlebe ngize nodaba. Ngicela ukubingelela abantu baqala ukusijoyina kuleli gazi, ngithi bafowethu ke sanibonani ke, ngicela ningakhohlwa ukucindezela ebhathini ka-subscribe ke niphinde nilike lama video. UMroza Fakude ke uthe uyacela kakhulu ke abantu ukuthi ke badlale kakhulu ke iy'ngoma zikaScebi Dlamini ke ezingakawahlanganisi kakhulukazi ke amamiliyoni, siyikhuphule ke zonke ishaye ke amamiliyoni ke, njengoba ke bafowethu ke sazi ke isimo ke ukuthi ke umndeni ke wakaDlamini ke usebhizi namalungiselelo ke okufihla iqhawe. Wathi ke kuyacela sibe sikwenza lokho ke sonke nje singabathandi bomculo, akukhethelekile ke ungumlandeli kaMaskande, uyibhinca, ulona ibhinca, kodwa nje uyacela kakhulu, kusho uMroza Fakude ke odume ngelikaFantam, ephinde ke eduma ke ngelebhola ke kuwona ke lo mculo ke kaMaskandi ke. Lo mbono abantu abaningi ke bawushayele ihlombe kakhulu ke, ngoba bathe umbono ke ophuse kakhulu ke lo, futhi ke ongasiza kakhulu ke uma ke lezi ngoma ke zingakhushulwa ke laphana ke ama-viewers azo ke ku-YouTube, kanjalo ke naku-Spotify, nakwamanye ke ama-platform ke akhona awaka-online ke laphana ke. Lo mbono nje uqhamuka nje naye ke uMroza Fakude ke laphana ke. Bafowethu, lento inhle kakhulu ke ecatshangwa ngoMroza ke laphana ke, sikholwa ukuthi ke abantu bazokwenza ke lokho ke, njengoba sazi bafowethu ke ukuthi ke mesikhuluma ngenkosi yamagcokama ke, sengike ngasho kaningi ukuthi ke insizwa le biphila nawo wonke umuntu, insizwa ke binenhliziyo enhle, futhi ke benganalo ke isayidi benalo ke kuwona ke umculo kaMaskandi, noma ngabe ke kuyiphi genre ke ekhona ke endimeni yezomculo, bewumuntu o-neutral kuzo zonke izinto. Leyo nto bafowethu ke iyadinga ukuthi ke noma sekunesimo esifana nalesi ke isupport abantu bayilethe njengoba ke injalo. Leyo nto isukela ke enkulumeni ke kaMroza ke, abantu balokhu ke bayiveza, bayifakaza. Thina ke sisiqiniseko esemedia ke, bekuyilokho sekuphathele khona ke, siyobuya nezinye.